Sanibonani, ake ngizame-ke ukuphendula abayi-few kuma-video ami. I think awu-3 noma awu-2 noma awu-4 engisanda ukwenza, yabo, ukuthi isikhathi bengasitholi. Ngiyazi mhlawumbe abanye ngibaphenduleke, but ngicela ukuphendula labantu abayibiza ngama-runner. Mase ngiphendula nalabantu abathi sokwazini ukusebenza uma labantu bokufika sebehamba. Mase ngiphendula nalaba bathi uma labantu bokufika behamba makwenzeka bevala amabhoda, lama-truck aletha ukudla kuzokwazi yini ukuthi ukudla kufinyelele la. Ake singiqale kulaba abamarana. Yabona bafowethu, kunzima noma kurongo ukuthi umuntu afike enze into erongi inganakwa iziphenduke kube ngazuthi into e-right i-wrong. Yabona, ngiyazi ukuthi uma namarana nani nibekisa inkwa phezu kwetafula emakhaya noma emzini yenu. Asikukhumbule lokhu, uma uyirana isomalini noma ikwerekwere lo muntu osuke umu-advertise-ela iy'mpahla zakhe akakuholeli wena, uholelwa yilabantu abathengayo. Lowo muntu ngisho kuthiwa uyothenga ngo-12,000 ngeke aze akuholele, but uholelwa abantu abasuke bekuthumile ukuthi hamba ubathengela lezi zinto kade uyi-advertise-ile. Okokuqala lokho. And 2, njengoba labantu uba-advertise-ela iy'ngubo zishibhile iy'ngubo zabo, asingalibalekeli iqiniso elithi ukushibha kwabo inhloso yabo ukuthi bazowisa lezi y'tolo ey'khokha intela because bona bakhokha intela. So asingakujabuleli ukuthi iy'tolo zabo yishibhile because njengoba yishibhile si-endapha sikhokha intela enkulu uku-accommodate abantu abaningi abahola ngentela. But labantu abawukufika ba-endapha bathatha iy'tolo benza izinto ey'shibhile sigijime siyothenga khona. Mase siyakhohlwa ukuthi njengoba beshibhe kangaka inhloso yabo ukuthi bawise lezi y'tolo ey'khokha intela, but bona bayikhokha intela. Yabo, lento ifana njengama-influencer. Ama-influencer not wonke a-endapha esiplaka, aqhamuka umuntu esethi ngizokuplaka la endaweni ethile, uyagibela wehle lapho, unyuka ama-stebhisi, ungene ngephasseji wenze ini. U-endapha u-advertise-ela umuntu ongeke akusize ngalutho wena at the end of the day. Yabo, angisho ukuthi ku-right, angisho ukuthi ku-wrong, but lento yokuplakana isi-endaphe eminye imizi ilala ingadlile because ngikhule mina kunalezi iy'ndawo ekuthiwa iy'ngoja. Oma bethu behambe bothenga iy'mpahla khona bebuye bedayise ukuze nabo bezokwazi ukuthi babekise inkwa phezu kwetafula ney'ngane zabo y'kwazi ukudla. But manje ngenxa yama-influencer not wonke asehambe eplaka abantu, ase-endapha manje sefaka inhlabathi kwipharishi la kweminye imizi because labantu ade bedayisa iy'mpahla abasakwazi ukudayisa iy'mpahla because iy'ngoja zabo sey'fakwa kwi-social media. And then lezo y'ngoja mekuyinto ekade ibenza babe right, yabo, but abasakwazi manje. Angisho ukuthi ni-wrong ma-influencer evela amafoni enu, but khona ikhumbule ukuthi ngesikhathi niplaka abantu kunabantu abalahlekelwa isinkwa. Yabo, ngiyazi ukuthi abanye bazoyibuka ngenye indlela, mhlawumbe abanye bazoyibuka ngendlela embi, kodwa kufanele sithi uma sikwenza mase siyakhumbula ukuthi leyo ngoja imikwazi ukuthi kube khona umama okwazi ukukhokhela i-school fees, kube khona umama okwazi ukukhokhela ugesi, kube khona umama okwazi ukuthenga ukudla kulale kudliwe ekhaya. And besingayiboni into e-wrong if usiyothenga kubona, do you understand? Because bebethi 2 months to pay, but manje sesibona ngazuthi ku-wrong or ngazuthi kuyabiza ngoba sekukhona lolu hlobo labantu oluhambela iplaka abantu kanti sekukhona abantu abaphelelwa imisebenzi. Yabo, angisho ukuthi ku-wrong, angisho ukuthi ku-right, but ngiyafisa ezinye izinto ezizama ukuyibuka ukuthi uma sizenza singaphuci abanye abantu isinkwa ngenxa yokuthi thina sisanaso isinkwa phezu kwetafula. Ngibuye ngize kulaba abathi uma abantu bokufika behamba sizokwazi ukusebenza. Abantu bokufika vele njengoba bela abazile ukuzokhuphula umnotho, instead bahamba nomnotho. Why ngisho lento? Bayaluka laba bantu, basenza kahle inzipho. Osisi bethu bayahamba bayakhona bayoluka khona, bayokwenza khona inzipho, kulungile likhiphe uthi umuntu wenza la athanda khona. But the question is, mhla wena wavula isaluni noma wavula isitolo, ukhona yini owangale ozoziza ukusupport? Akekho. Uvula isitolo, ukhona yini wangale ozoze ezothenga kwena? Akekho.
yabo, but kodwa thina siyahamba siye kubona, kodwa bona bekho. Do you know ukuthi labantu bayoyeka ukudayisa ama-drugs mhla i-youth yala yafa? Sekukhona i-youth yabo because i-youth yabo ngeke bayidayisela ama-drugs. Njengoba nithi khona ubaba lo ovelele ethi uma ngase kuthiwa angazi Mozambique noma yini bavala amabhoda thina ngesikwazi ukuphila ngaphandle kwabo ama-truck azokuletha kanjani ukudla, yabo? Sorry. Angithi yabona manje ukuthi useveza kube ngazuthi ngaphandle kwabo asikwazi ukuphila ukuze labantu bezohlala. Si-end up si-justify into engekho ngenxa yokuthi kufanele labantu bagcineke babe la, yabo? Bafethu labantu abahambi because ayikho into enhle abeza ngayo la. Engifisa-ke ukukushiya manje sengizokuyogeza ngiyolala kuthi youth yonke khona kuJune kune-youth eyafa, right? Mengizothi mina ke simeni underline ake si nami ngifa phakathi mina utshwaleni esimeni ama-drugs ngale nyanga le ke siface i-reality yokuthi izwe nali lihamba, and if kufa iyouth lelizwe alinabo ubaba bakusasa alinabo umama bakusasa. Ake sekeni ukuthi every weekend siyodakwa utshwala siyodla ama-drugs but izwe liyaphela. And 2, ake sekeni ukufukamela ama-foreigner siwacashise sihlale nawo. Asingalibalekeli iqiniso labantu abasifuni ngenhliziyo yabo yonke. Ikwerekwere malikuhlekisa khonto elifuna kuwena ngeke asisinike nawe la muntu. Ngiyazi ukuthi abanye abangani beni abanye senibazalele namasomaliyeni. Ukube bekya ngami bengizothi June 16 ukube bekya ngami sibe nalento ethi emalokishini esikuwona aswafuna ama-content amasomaliyeni. Ngiyazi mhla senza leyo nto amaphoyisa yoba khona mase swatshena into eyodwa ukuthi asibashayi. I-statement noma inkulumo yake yaba khona yathi akekho umuntu one-right yokubuza abantu bokufika amaphepha ngaphandle kwamaphoyisa. Sicela nisibuze leni labantu bokufika banama-content ukuthi banawo yini amaphepha. Uma bengenawo amaphepha kuthiwani ngabo? Ake simeni leyo kuya edrobheni, ake siqale sikline iy'ndawo esikuzona kuqala before sizokwazi ukuthi siye ngaphandle. Awukwazi ukuyoklina kamakhelwane ekini ningcolile. And ngiyafisa ukwazi ukuthi uma kunjena amakhansela wona athula thini? Makhansela nathi uma nivotela niyosenzela iqiniso, iliphi iqiniso enisenzela lona niyibone iyouth iphela phambi kwenu? Kodwa mase kufanele nivotele niyobonakala senisithembisa izinto ey'ngekho. Nakho umsebenzi kufanele ngamanje niyayiveza njengamakhansela njengezinto enhlezi nisitshela zona. Nalaba abakhankasela iy'nhlangano zabo, lezi zinto enisithembisa zona amathuba omsebenzi nizokwenza kuliphi izwe libodle kanje? Yini ndaba angaqale kuklina izwe mase kuyimani nisitshena-ke lezi zinto enisithembisa zona? Sesi-right ngama-food parcel. If nilithanda leli lizwe asilekelalana sonke. Le nto akuyona eyepolitiki, akuyona ukuthi iyaliphi iqembu, eyomhlali wala. Asizameni ukuklina izwe bafowethu. Liyahamba izwe sibhekile. Ake simeni kuma-drugs, ake simeni usitshwaleni. Liyahamba izwe youth sibhekile bafowethu. If kuwukuthi i-history kumele i-repeat ukuthi kuyoba khona abayofa, it's okay. If ngiyingxenye yabo, it's okay. If ngingayona, it's okay. Okuyokwenzeka phezu kwempilo yami kuyobe kuvuma uJehova namazulu. But izwe nali liphela sikhona. Abantu abaye ngasemakubo sekuhlwile. Bathi siyilima siyidenga. Ababe yihlakaniphi ngasemakubo. Ngiyanibingelela babukeli. Njengoba nimuzwa ubhuti ebeka umbono wakhe la ukuthi hayibo, ake sigweme lezi zitolo lezi ezithengisa iy'mpahla ey'shibhile, ngoba lezi zitolo ey'thengisa iy'mpahla ey'shibhile zilimaza lezi zitolo ey'nkulu ezikhokha intela. Abese ubhuti niyamuzwa uyaxwayisa ukuthi kwakunezingoti zayithizeni zayithengisa omama basendaweni babeya kothenga khona iy'mpahla bese bebuye bakhokhise ngenyanga ey'ntathu. Manje ama-influencer sewubulele lo msebenzi lowo. Omama sebebe bangasadlile manje emakhaya nabantwana babo. Umfowethu ubeka udaba olubalulekile ukuthi
Njengoba kuyinyanga yentsha, ake sihlukane notshwala ney'dakamizwa, ke sifokhase ekulungiseni ilizwe. Abantu bokuhamba mabahambe babuyele back emazweni abo, singathusi sithuswa yibo ukuthi hheyi bayovala imingcele sosala silamba ini. Hhayi mbukeli, awubeke lwakho uvo la ukuthi uthini ngalo mbono kamfowethu lo. Siphinde sibonane nevidiyo elandelayo. Ube nosuku oluhle.